Ndawo lezi zinto kodwa ukwambulile ezinganeni. Yebo baba, ngokuba kwaba kukuhle phambi kwakho. Ngigijime ngiye encwadini yamahubo, incwadi yamahubo 8 isahluke ivesi lakhona elesibili ifundeka kanje: ngomlomo wezingane nowabancelayo uwaqinisile amandla ngenxa yabamelene nawe ukuba uthulise isitha nophindisayo. Amen. Ngicela ukuthandaza. Nkosi enkulu yasekuphakameni, Thixo siyabonga Nkosi umsana uthando lakho, sibonga Nkosi ukugcinwa kushayela isikhathi umphefumulo uhlangene nenyama. Siyabonga Nkosi ukuthi uzivusile, wasihlenga Nkosi ukuba sifike kule ndawo sakwethula izwi lakho. Sipheke Nkosi izwi lakho manje naphakade. Amen. Njoba silapha ke zikhonze ezinhle zenkosi, okukhulu kunakho konke sizokhuluma indaba kaShembe ngoba sinomvuzo ezulwini masikhuluma le ndaba. Ithi ingoma lapha ekhaya yalotshwayo inkosi enkulu yasekuphakameni. Ngithi ingoma ka144 mangayena u141 ivesi lakhona elithi sizizwile lezi zindaba. Ithi bayosinda ngazo abaningi. Ithi kodwa umvuzo ukulabo bantu abakhulumayo ngazo. Ngakho ke ukuza kwethu lapha kule ndawo sizokhuluma indaba kaShembe ngoba sifisa ukuthi sibe nomvuzo ezulwini. Uma ikhuluma inkosi enkulu yasekuphakameni ngenye imini ubaba ilanga emzini wasekuphakameni, uthi maNazaretha ningacabangi ukuthi niyakulahlwa ngenxa yezono zenu. Uthi ke mani nazo izono, uthi yebo niyawuboshwa ejele lasezulwini. Uthi kodwa into eniyolahlwa ngayo ukuba ningabatsheni abantu indaba kaShembe. Singaba nazo izinto esinazo esingasenza ukuthi singafinyeleli kulowo muzi esisebenzela ukuya kuona, kodwa ithi inkosi enkulu yasekuphakameni ithi yebo siyoboshwa kodwa ejele lakhona ezulwini lapha sisebenzela ukuya khona. Ithi kodwa into eyosenza ukuba silahlwe kakhulu ukuba singayikhulumi le ndaba kaShembe. Ngakho ke ingakho silapha ukuba sizokhuluma indaba kaNkulunkulu ukuze sibe nomvuzo esiyoba nawe ezulwini. Amen. Ngiqhubeke zikhonze izinhle zenkosi. Indaba yami njoba sengifundile lezi incwadi engiyifundileko lapha kukhuluma khona inkosi uKristu, yayithokozile emoyeni, yayisibonga uNkulunkulu. Ithi ngiyabonga baba ngoba ubafihlela abantu abahlakaniphile nabaqondayo lezi zinto kodwa wayimbule einganeni. Nalapha ke mhlazana uShembe efike emhlabeni babe khona abantu ababehlakaniphile nababeqonda benokwazi konke kodwa bazange bambone uShembe ukuthi uthunyiwe ezulwini, babeyibonela umuntu oluhlayo. Kodwa kwenzeka abantwana ababehamba bemlandela, behamba emva kwakhe, kuthiwa babehamba behlabelela. Namhlanje leyo ngoma ikhona ehlabelelweni, ingoma yokuqala ethi inkosi sikelela ubaba wena uyisihlangu sakhe noma ezule ezintabeni elala emahlathini. Yilabo bantwana ababehamba behlabelela lokho kuhlabelela emva kwakhe, bebona ukuthi lo muntu kukhona into ekhona kuye. Kodwa abantu ababeqonda bona babeyibonela uhlanje. Manje ke lesi sihlabelelo ivesi lakhona lesine lithi ngomthandazo wezingane uJehova wasilalela sisazule ezintabeni, sisalala emahlathini. Ngoba encwadini engiyifundileko ikhulume ngokuthi emlonyeni wezingane uJehova ugxilisile amandla. Ilawo mandla ke laba bantwana ababehamba bethandazela ukuthi leli bandla libe khona, bethandazela ukuthi uShembe indaweni ahamba kuzo abe nayo indawo lapha engahlala khona ngoba wayeumuntu wayengenayo indawo. Sinakho ukuqinisa ukuthi leyo mthandazo yabo uJehova wabezwa ngoba namhlanje lobu buNazaretha naleli bandla likhona ngenxa yaleyo mthandazo yalabo bantwana. Uthi kwenye izingoma zakhe isihlabelelo samaNazaretha, ngithi u238 ivesi lakhona lesithupha, uthi namhla sibuyela kuwe thina nabantwana bethu ngoba siyilifa lakho wena wedwa, asingakhonzi izitha zethu. Kukona konke uShembe akufundisile kuleli bandla, kodwa uwafundisile amaNazaretha ukuthi konke akwenzayo akathandazele abantwana bawo ukuthi bahleli bengaphansi kwephiko likaJehova. Uze athi engomeni ka69
ma ebhala lapha ivesi angazi noma lesibili uthi senithini webantu ngalezo zibusiso athi esinazo thina kanye nabantwana bethu. Ngakho ngaso sonke isikhathi ma uShembe ekhuluma namaNazaretha kodwa wayayagcizelela ukuthi le ndaba afike nayo igxilile kakhulu nasebantwaneni babo. Uma ke siqhubeka sikhonze izinhle zenkosi nendaba kaShembe nomuntu omusha, ekuchazeni kwami indima yomuntu omusha kubuNazaretha kubalekile ukuba sichaze ukuthi ubuNazaretha inhloso ngqangi yabo enkulu ilezi zinto engizoyibalula njengamanje. Ukuthi okokuqala kwakuqinisekisa ukuthi uma amaNazaretha edlule emhlabeni ayambona uNkulunkulu ezulwini uma kade esebenzela lokho esaphila emhlabeni. Okwesibili kwakungukuba amaNazaretha angadingi futhi angasweli esakhona lapha emhlabeni. Okwesithathu kwakuzokhanyisela zonke izizwe ezikhona phansi komthunzi welanga, ngoba ubuNazaretha buyinqubekela phambili yempilo nobudlelwano phakathi komuntu noNkulunkulu. Lobu budlelwano buthinta zonke izidingo nemizwa yomuntu ngokwengqondo nangokuhlalisana nabanye abantu, ngokomphefumulo nangokuqeqesheka nangezinye nje izindlela. Okukhulu ngobuNazaretha ukuthi impilo yabantu iyaguquka lapho khona umuntu kade ephila impilo ephambene nentando kaNkulunkulu abeseguquka esephila intando ethandwa uNkulunkulu. UbuNazaretha inkolo enhle kakhulu emhlabeni ngoba yakha izimilo nokukhulisana, ikakhulukazi umuntu omusha. Kuyaye ukuthi umama ma esakhulelwe kunenkonzo lapha kuleli bandla eyenziwakho ebizwa ngenkonzo yababelethisi. Lapha kuhlatshelwa khona ingoma ethi siyobazala bephilile ngaleli gama lakho ma unina wengane esazithwele kufika amakhosikazi nomkhokheli bezawukwenza leyo nkonzo. Le nkonzo ke ingubufakazi bamazwi kaShembe awabhalile emthandazweni wokulala kuvesi 17 athi umkhonzo uJehova uThixo wakho owakulondoloza emathunjini kamama wakho, athi namzukwane ubelethwayo akakushiyanga uJehova. Ngakho ke ngokusobala ukuthi ubuNazaretha impilo yomuntu iqala ize iphele isekwazini nasekwesabeni uNkulunkulu, ngoba masibheka izigaba zokukhula komntwana weNazaretha kuyatholakala ukuthi ukhuliswa ngobungcwele uze anike ubungcwele ngenkonzo yababelethisi esasesiswini sikanini. Manje ke ijulile kakhulu indaba kaShembe nomuntu omusha. Uma ngibuyele encwadini engiyifundilekho ethi emlonyeni wezingane nowabancelayo ugxilisile amandla uJehova khona, lapha kuleli bandla kukhona inkonzo ezenziwayo njengenkonzo yesidlo sabalele abafileko. Le nkonzo mhlasimbe singayichaza ngokuthi inkonzo yakwabheka bezayo, lapha khona uShembe esuke ehambele emathuneni abantu abangamalungu ebandla lamaNazaretha abangasekho. Okuqaphekelayo kule nkonzo ukuthi basuke bekhona abantu bebakhulu, bekhona abagcotshiwe, bekhona abantu abadala, bekhona bonke abantu abangenza izinto ebebengazenza. Kodwa okuqaphelekayo ukuthi kuyaye ukuthi mase kuyilesi sikhathi sale nkonzo, uma sekufanele kubusiswe amathuna noma amadlinza lapho kulele khona abayingcwele basekuphakameni, itholakala inkosi enkulu yasekuphakameni ibiza izingane abantwana ibathatha ibanika amanzi, ithi nizawuhamba nichela lapha phezulu kwalamathuna, uthi nizawube nisho lamazwi nithi inkosi kubusisa, inkosi kubusisa. Lokho akwenziwa umfundisi, akwenziwa umshumayeli, akwenziwa umkhokheli, akwenziwa na umuntu omkhulu kangakanani ebandleni, kodwa kuwumsebenzi owenziwa yilabo abantwana abakhulayo esontweni. Engisho ukuthi ke uNkulunkulu uwabekile amandla akhe emlonyeni wezingane nowabancelayo. Siqhubeke lapho ekuphakameni kukhona umthandazo wensimbi yezingane owenziwayo phakathi komuzi kaNkulunkulu. Uma lo mthandazo uzawukwenziwa ilapha khona laba bantwana ekuyaye ukuthi mase kuzoshaya ihora lesithupha lokungena komthandazo wokulala baqale bona bahlangane endaweni lapha abakhethela ukuba bahlangane kuyo.
bese befike benza lo mthandazo wabo. Ithi ke inkosi enkulu yaseKuphameni mayikhuluma ngalo mthandazo wenziwa yilabo bantwana phakathi komuzi waseKuphameni kuya ekhala insimbi bese beguqa bonke abantu bekhuleka ngoba kusuke kukhuleka abantwana kuyibona abalida lo mthandazo bengaphakathi emzini wenkosi. Ithi inkosi enkulu yaseKuphameni mayikhuluma ngalo mthandazo ithi lapha khona labantwana abasuke beshintsha ingilosi eyikhishwe egumbini eziyogada imizi yamaNazaretha makusuke sekuzawushona ilanga bayathandaza benze lo mthandazo ezulwini ngaso leso sikhathi bese ziyakhishwa ingilosi ukuthi hambani ke niyogada imizi yamaNazaretha nizoyigada ubusuku bonke. Kanjalo nasekuseni labantwana bayaqoqana phakathi komuzi kaNkulunkulu baphinde kukhale insimbi baphinde bathandaze. Ithi inkosi enkulu yaseKuphameni basuke sebeyiphindisa emumva lezi ingilosi ebeyikhishiwe umhlaba wonke ukuthi ayihambe ziyogada imizi yamaNazaretha. Uthi ngalo mthandazo wenziwa yilabo bantwana ukwazi ukulawula ngisho ingilosi ezulwini. Ngakho ke ngisendabeni yokuthi uNkulunkulu ithi incwadi esiyifundileko yamahubo uJehova ugcilisile amandla emlonyeni wezingane nowabancelayo. Ngakho ke asibavumela abantwana ukusondela phambi kwaNkulunkulu ngoba kukhona lento uNkulunkulu ayibekile phezulu kwabo. Uma ke siqhubeka zikhonze izinhle zenkosi ngithanda ukuba ngidluleke endabeni yabantwana ngingena mhlasimbe endabeni yesibili engithanda ukuba ngikhulume ngayo sengiphuthuma isikhathi. Ngizawufunda incwadi kaIsaya. Incwadi esakuyifunda kaIsaya 61. Ifundeka kanje incwadi kaIsaya 61. Umoya kaJehova uThixo uphezulu kwami ngokuba uJehova ungigcobile ukuba ngishumayele okuhle kwabathobekileyo ungithumele ukuba ngivuse abanhliziyo zabo zaphukile ukuveza ukhululo kuzo izibosha nokuvula indlu yeziboshwa kubo ababoshiweyo. Amen. Le ncwadi engiyifundayo ngizothanda ukuthi ngiyisekele ngencwadi yesibili incwadi yezenzo zabapostoli isahluko sesi5 ivesi lakhona elika 22. Sefikile amaphoyisa kabafumana ngetilongweni abuya abika ethi itilongo salifumana livaliwe liqinile impela abalindi bemi ngaphandle ebusweni beminyango savula kasifumananga muntu ngaphakathi. Amen. Ngithanda ukukhuluma indaba ukuthi uShembe mayefika lapha emhlabeni wayeshumayela ivangeli likaNkulunkulu kodwa engenayo kahle imvume yokuba shumayela ngoba izinkolo ezabe zikhona zama missionaries ayekhona ngaleso sikhathi zazingamthathi njengomuntu impela uthunyiwe indaba kaNkulunkulu kodwa zaziyazimthathe njengomuntu odukisayo abantu nobuyisela abantu emumva. Uma ke eshumayela uShembe wayeboshwa kwezinye indawo ayishumayela kuzona. Ngithatha indaba ma uShembe eshumayela eStenga uyaboshwa ejele laseMhlali. Uma uShembe seboshiwe phakathi ejele neziboshwa lapha babegcinwe khona uzwakala ngobunye ubusuku ubuza iziboshwa uthi bantu bami lapha phakathi kwena bekho yini sebekhumbule emakhaya abathandayo ukuba bahambe bayobona abantwana babo babone namakhosikazi abo. Zabe sezimhleka ke iziboshwe zaziphakathi naye ejele ngoba zayitsheniwe ngaye mhlazana eqala efakwa phakathi ukuthi lo muntu unguhlayo. Zithema zimhleka lezi ziboshwa kodwa wayelokho eqhubekile uShembe ubaba omkhulu ekusho lokho ukuthi hawu bantu bami nishola ukuthi akekho ngempela okhumbula ekhaya nofuna ukukhululeka nje. Kwase kubakhona iziboshwe isondelayo kuye inkosi enkulu yaseKuphameni zithi hawu ubuziswa yini lo mbuzo ubuzwayo. Uthi uShembe cha abantu bami njoba ngibuza kanje ingoba konke okukhona lapha emhlabeni kulapha entendeni yesandla sami. Uthi nani uqobo lwenu nilapha futhi entendeni yesandla sami. Uthi ngakho ngibuza ukuthi anithandini ukuba nikhululeke nihambe niye emakhaya. Kwakusebusuku zala lezinye iziboshwa zingayizwa lento ekhulunywa nguShembe kodwa ezinye zasondela kuye zathi siyathanda ukuba siphume kodwa zabe seyikhomba ikhiye zabe ivalile eminyango zathi sizophuma kanjani lapha ngoba izikhiye zivalile ngisho sayitshena abaphathi izikhiye bahamba nazo. Zithema zisho kanjalo lezi ziboshwa wabe sephendula uShembe uthi hayi bantu bami ngithembiseni into eyodwa
ukuthi masiphuma lapha akekho noyedwa ozawubaleka lapha phakathi kwethu. Zathembisa iziboshwa wayesethi kuzona uma futhi senibonile ukuthi impela ngithunyiwe indaba kaNkuluNkulu ngizohamba masiphuma lapha ngiyonibhabhadisa olwandle. Lezi ziboshwa zakuzwa konke akusho zakuthembisa. Wabe sesuka uShembe esekhomba imaster door eyayivalile umnyango wejele wayikhomba ngomunwe. Yavuleka ngaso leso sikhathi kwezwakala iqhuma imaster door ivuleka kodwa kungekho umuntu ofakile ukhiye. Lokhu kwaba isimanga esenza iziboshwa zibone ukuthi hayi lo muntu olapha kafani nathi kodwa umuntu wasezulwini. Zaphuma naye zonke iziboshwa ezazi kuleyo seli zazi u603 ngaye uShembe. Uma iphuma lezi ziboshwa zihamba noShembe ziphumela ngaphandle kusekuseni entathakusa manje ziya lapho uShembe ezawufika azibhabhadise khona. Uthe ngehora lesithathu ekuseni bevuka osayitshena abagadi ijele sebezobheka kule seli bezobala iziboshwa njengendlela yakhona ukuthi iziboshwa ziyabala. Bathi mabefika lapha khona ebekunalezi ziboshwe eziwu603 okubalwa noShembe phakathi kwazo. Ilapha khona bafika amasango noma umnyango imaster door leyo ivalekile njengoba yayikade ivalekile. Kodwa kwakubaxaka kakhulu ukuthi phakathi eselini leyo kwabe kuneziboshwa khona kwabe kungekho umuntu njengale ncwadi esiyifundileko lapha emisebenzi yabapostoli. Ithe esefikile amapolisa afika impela iminyango yejele ivaliwe. Nabalinda babegade ngaphandle babekhona. Kodwa labo bantu bakaNkuluNkulu ababeboshwe ngaphakathi ongoPetro noJohani batholakala bengasekho phakathi etilongweni. Kwakumsebenzi kaNkuluNkulu ke ukubakhipha lapho. Manje le ndaba engikhuluma ngayo iyafana nale ndaba eyayenziwa abapostoli ngokwaseBhayibhelini. Uma ke sebephumile fika amapolisa engabatholi lapha khona kade begcinwe khona seyabuza eziboshweni ezilapha eceleni ukuthi hawo lo muntu nabantu ebebelapha bashonephi. Zabe seyichaza iziboshwa ukuthi hayi lo muntu onguShembe ubakhiphile abantu wathi uyobabhabhadisa olwandle. Zabe seyisukana ngempela seyigijima amaphoyisa lawo segaxa zonke izikhali zawo siye olwandle lapho uShembe ayebheke ngakhona. Amficana ngempela ephakathi namanzi. Waye wabamba amanzi ngesandla ekhuluma negagasi. Ekhuluma nalo ulwandle ukuthi ehla manje ngifuna ukuba ngibhabhadisa abantu bami. Athi mayefika lamaphoyisa emile ngaphandle kolwandle ayisememeza ethi Shembe uma kuke kwamuka noma sinye isiboshwa kulezo ziboshwa ozibhabhadisa lapho sizokuthela othulini ngenhlamvu ngoba ehlome ngazo zonke izinhlobo zezikhali. Athi siyavuma impela ukuthi uthunyiwe indaba kaNkuluNkulu kodwa esikutshena khona ukuthi makuke kwamuka noma sinye isiboshwa kulezi ziboshwa sizokuthela othulini ngenhlamvu. Wababiza abantu uShembe wababhabhadisa kulolo lwandle selithulile. Uthe mayesebabhabhadisile abantu abawu600 kwase kuza laba abawu2 yena engowesithathu kulesibale engikhulume ngaso. Makuza lezi insizwe eziwu2 kwakukhasana wakasibisi ezweni laseMkhomazi. Lapha engiqhamuka khona mina ngizalwa intombi yaseyibisini khona ezweni laseMkhomazi emzini kaShembe kuthiwa kusemvuyini. Leyo nsizwa leyo iyinsizwa yalapha engizalwa khona eyaqhamuka nayo iza kuShembe kuba izobhabhadiswa yayikade iboshwe naye ejele. Nenye insizwa yakandwandwe khona ezweni laseMkhomazi eyaba umshumayeli wokuqala kababamkhulu kuleli yalizwe laseMkhomazi kuqala ukufika kuNazaretha. Zasondela lezi insizwa nazo izobhabhadiswa kodwa wayesethi uShembe kuzona uthi nina nobabili anizobhabhadiswa lapha namhlanje. Uthi ngiyonibhabhadisela ezweni lakini. Wayengakwazi uShembe nangokuthi lezi insizwa ingeza kuphi. Kodwa wawasho lamazwi uthi ngiyonibhabhadisela ezweni lakini ngoba ngifuna ukuba kuvela amaNazaretha khona. Kwabe sekusuka sebe-escortwa sebephindiselwa ejele lapho babeboshwe khona. Bathe mabephindiselwa khona wayesekhululwa ke uShembe kwathiwa Shembe siyabona ukuthi mawungaboshwa nalabo abantu kuyosa amajele empty. Qhubeka siyakunika imvume ngokwezimanga sesiyibonile uzenza. Qhubeka ulishumayela izwi likaNkuluNkulu ngokukhululeka. Zabe seyigcinwa ke lezi ziboshwa. Usethi uShembe kuzoma isehamba uthi hayi bantu abamkhululekana niseyokuhlala isikhathi eside. Kuzohamba kuhamba abalungu banidedele lapha nempela kwabanjalo ngoba lezi insizwe engikhulume ngazo ezimbili zagcina idedeliwe zafika ezweni lakithi eMkhomazi.
wayesefika noShembe ngelinye ilanga engazange atshenwe umuntu ukuthi eMkhomazi kungaphi, kodwa watholakala esefikile ezweni laseMkhomazi sezoyibhabhadisa lezi insizwa. Manje ke sisendabeni yokuthi uShembe mayekhululwa ukushumayela izwi likaNkulunkulu, wasuka lapho esitenge ejele laseMhlali wayeselibangisa eMthwalume emzini wakhe kuthiwa kuse-God Gospel. Uthe mayefika eGospel wayesethi ukuhlala, wayesesuka izwi likaNkulunkulu selimbiza ezweni lasenhla. Uthe esendleleni esuka eGospel elibangisa ezweni lasenhla, kwabe sekufika isihlabelelo kuye nezithunywa zasezulwini lesi siyayihlatshelelwe ngomama bakuleli sonto. Masihamba phansi sibheke entabeni eyingcwele yomhlangano esithi ziboshwa wozani, livulwe ngubani lelo sango. Safika lesi sihlabelelo ngoba uShembe wayethokozile ekhululiwe ukuba shumayele izwi likaNkulunkulu, kade ekhiphe neziboshwe ejele iminyanga ivale. Kwase kufika lesi sihlabelelo sivele ezulwini besithi ziboshwa wozani wemazulu, livulwe ngubani lelo sango, hayi wemkhululi. Ilokho ke engithanda ukuba sikhulume ngakho namhlanje, sikhonze izinhle zenkosi okungamandla kaNkulunkulu awenzayo emhlabeni, ekhombisa ubukhulu bakhe, ekhombisa ukuthanda thina singabantu bakhe. Ngicela ukuba ngime la sikhonze izinhle zenkosi ngenxa yesikhathi. Inkosi iyawubusisa abezweni. Amen.